Izolo ngithe ngikubona, angikaze ngibone ubuhle umshina, nale ndawo inhle nje ngingenxa yakho. Kuba wukhula ngaba yinhle le ndawo, naleli langa seliyashisa, ikhozi yayo sekuwena nje imbangela yokushisa kwelanga. Ngamafishane nje ngiyakuthanda kakhulu akhona Msimang. Ukube kuya ngami ngabe ngithatha zonke inkomo ngiyilethe ekhaya kini, ngoba sengiyafisa nokuthi ngihlale nawe impilo yami yonke. 100 reasons la achazeke-ke no-Akhona naye. We Akhona, Akhona nje uyi-gone girl. She's gone, gone girl, gone girl. She's gone kwangempela. Asekho. Hhayi ka-Akhona uma wakhona abize i-family meeting, asho ukuthi nje she has a bad feeling, ngathi khona into embi ezokwenzeka nje, bonke ababe careful. Keep this in mind. Yezwani. Athi nje umndeni wakhe wonke ababe careful nje ngoba akazizwa kahle mfethu, ngathi khona into embi.